Yabo makungathiwa ke ngibe umongameli kule country noma mhlawumbe 3-4 years angidingi ithemende. Enyakeni oqala ngivala yonke into ekuthiwa igrant. Kwicabinet yami lema luxuries o first class noma Mercedes noma blue light lezi zinto lezi ngivala yonke leyo nto. You understand? Utholakala nje imoto enormally o Toyota noma ubani affordable eservice yakalula ugibela kahle nje iclass normally mo flyer ngoba wherever la uyakhona uzofika regardless ukuthi uhambe ngo first class noma ngo 10th class. You understand? Bese ekuvaleni kwama grant mhlambe ngiwavale for about 2 years. Kuwo lo 2 years evaliwe ama grant le mali ekumele ngabiya kubantu abantu bebengathola ama grant laba ba disable nabantu abadala abaku retirement age. The rest ngibamba kwasana. You understand? Ngi-investor back ngayo le mali le. Ngakha ama lokhuza nama industrial parks. Ngivuselela nalama industrial parks esakhula abazali begcine bethenga imizi sibiza amakhaya namhlanje. Ngawo njengoba sekwasala indonga. Investor back to lezo zinto. Wenza sure ukuthi wonke umuntu onama business a profitable under the country le kune share ayikhiphayo. You understand? Every month engezezela khona la ekuthenini ukhande izinto usondeze impumelelo endaweni eziqhelelene nempumelelo wakhe imigwaqo wakhe izikole wakhe ibhedlela ngayo yonke le mali le. Xoxele mina. Yabo. Uqasha wonke lo muntu lo unemployed ngaleyo ndlela. Kunabafethu abaningi la ngaphandle abaqualifyayo mfethu ukuthola imisebenzi but ngenxa yokuthi abekho abantu ababaziyo noma bafuna ukulala nabantu kumele bebaqashe bayahlupheka kuyinamhlanje. And ugovernment wethu uyakwazi lokho hayi ukuthi akakwazi. Bengiyowenza sure ukuthi abantu abasebenzisa izikhundla zabo ukuthi balale nabantu ngenxa yokuthi beba manipulator ngokwezimo zabo. Bopha udilika jail. Buyise nesigwebo sentambo futhi kokunye. Ubufakazi mawukuthi bukhona ukuphelele sesiphile ekhathini zama video nani manje nama audio. Mawukuthi ufakazi kuphelele buqanda ikhanda hayi ndoda iyalengiswa. Yabo leyo nto leyo. Abantu bebezobona ukuthi kahle kahle siyakudinga ukuthi manje siye kuloke sitshela ukuthi ushintsho liyeza siloke sithandwa kakhulu mase kumele sivote kodwa emva kokuvota nisikhohle ngazathi sisikhohlele. Ayifuneki lento eyenzakalayo guys. Unemployment ekule country mina I feel like into yamabomba mfethu. Ngoba ngisho nje boma ngathiwa mfethu uvale yonke into ekuthiwa grant for about 6 to 12 months and kuleso space uyivalile mayiloki accumulate ka yonke le mali uthatha yonke le mali uyi-investor back to society. Abantu kungenzeka abantu ba delegate lama task ngaleyo mali abanye mabeba nobumenemene beba nomhobholo beyidla. Umuntu otholakala edla leyo nto uya ku death row. Yeah. Watholakala nje uke wakhwabanisa uyiswa nje straight ku death row uyabulawa. Lapha abantu bengaqala bethatha imisebenzi serious and lapho ngikutshela mina vast majority yale country biyophela into ekuthiwa unemployment. Hayi ukuthi asiboni. Hayi ukuthi futhi nabafethu abazamayo empilweni bengahlanganelwa siboni siyabona. Siyabona. Yabo. Elezweni elibi ndoda. Kunemsebenzi nje osekwaziwa kahle ukuthi mawusipana khona
it's either was somebody khona noma ukhokhile noma ushawe ngenkauza. Ngitshela nje uyithini noma ushawe